Sanibona bafundi, igama lami nginguzamani. Namhlanje sizofunda ngokuthenga esitolo. Ivideo le ngiyintshontshe online. Mina ngantshontsha ivideo ngafaka ama-subtitles. Ngizofunda ama-subtitles bese nifunde isiZulu. Ngiyabonga. Bukani ivideo. Ukuthenga amagrosa. USuzanne uya esitolo. Ufuna ukuthenga amagrosa. Sawubona. Yebo, sawubona. Ngingakusiza. Yebo. Ngicela isinkwa esimhlophe, amaqanda awu-12 kanye nobisi. Okay, ufuna ubisi olungakanani? Ngicela amakhathoni amabili obisi. Kulungile. Kukhona okunye? Yebo, ngicela iphakede elincane kaflour kanye nebhodlela kawoyela. Uzothanda iphi inhlobo kawoyela? Ngicela ibhodlela elincane lowoyela lama-olive. Nazonke. Ilokho kuphela? Yebo, ilokho kuphela. Kubiza malini? Kubiza amalandi awu-420. Nayi imali. Nabo ubufakazi bakho. Ngicela uplastic. Yebo, ayikho inkinga. Nawu uplastic. Ube nosuku oluhle, ngiyabonga, sala kahle. Hamba kahle. Ngiyabonga kakhulu. Kakhulu. Ukuthi ubukile le video. Uma uzothanda ama-lessons nami noma ama-extra material, ngicela ungithumele i-email noma ubuke i-website le-Patreon. E-Patreon kunama-extra learning materials ukuze ufunde ekhaya. Nazo-ke ngiyabonga kakhulu. Sala kahle.